Yini love language yakho? Bethi love language yami ngijwayele ukukhuluma Italian. Wenza kahle wangibuza ngilento. Ngijwayele ukukhuluma Italian. Leli lama 26 ngijwayele ukukhuluma ke naleli limi yo sala wami isiXhosa sana ingoba nje into engibaselayo siliphumile izinyo lami sengineke ndimubi kanti mina ngumfana omuhle ngibamba kodwa manje ngizomthola umuntu engimgoqa angifake igolide noma isilili kuvaleke ezizigebe. Ain't got no bitches. I ain't got no bitches. I'm not afraid to say it. Hey? My God. I'm not afraid to say it. I ain't got no bitches. To me, ain't got no bitches. He ain't got no bitches. I know this guy. I know his real life. He ain't got no. Hey, Ay, bo. I hope everybody's doing great. Wherever you're watching this video from, salute lapho. Welcome back to your favorite channel. It's a brand new week, Bafetu. We're back again with your favorite content. Let's go. Inspected. I will take it that these are the dockets that were inspected. And instead, maybe rather, if the chair could say, can then General Motsepe come and bring all those dockets here so that we see, because they made entries in those dockets. We've already gone. Sorry, Mr. Asim. I just need clarity on one thing, just to make sure that you are not talking past each other. General, is there a difference between auditing dockets and inspecting dockets? Do you know? Yes, there is a vast difference. There is a difference between auditing and inspecting. What's the difference? The difference when you inspect a docket is when you inspect a docket, but when you audit... No, you can't define a term by using the same term, General. You can't say when you inspect a docket, you inspect a docket. When you inspect a docket, the chair is when you take a docket and then you look into compliance, you look into... you have many... What is your commitment on water as the ANC to South Africans? No, we are not going to answer commitments now. We will answer that when we get to the elections campaign. Guys, if benguthi uthi mina bengiyenza amanye ama crime serious, hayi la ukutshontsha amafoni, cabanga ngizoboshwela ifoni. Mele bathi you are under arrest, you attempted to steal $1 million. Yeah, take me. Ngiyazi ukuthi hayi lapho bengifuna ukushaya umsebenzi. Hayi ukuthi ngibe under arrest for stabbing someone. Stabbing for ini anganayo $1 million lo umuntu lo. Mele bathi you are under arrest, banginiki 20 years. Yeah, ngazi ukuthi hayi bengifuna ukuthatha 10 million. Nami ngiyazi ukuthi angihleli phakathi, bengenza umsebenzi. Awu house breaking ngiboshelwe boma 10 years mina for TV. For TV. Hey amakhakhane nsango enzana ukuthi nokuthi elesi 5 lele ngiqedayo Yo 5 angizwa lutho Yo, baby. Apindo ye. Johannesburg. Usa ngiyanga kakhulu esikoleni. Kodwa ngizokuphelela kodwa wona. Ngaphandle mangiboneke ipeni ke lapho ngiphane phansi. Cha ngikwazi ukubhala phela. Memeza ngendlela ocabanga. Ngikwazi ukubhala mina ngiyasho nje. Okay, bhala la esandleni sakho. Liphi ipeni? Bhala esandleni sakho. Cha ngifuna ukubhala phela. Alphabet eyodwa, alphabet mase ngiyaqhubeka. Memeza alphabet. Oh, P oqala. Yeah. Okay. PH. Yeah, yahlangana. Okay, Y. Yahlangana. George. Thank you. Yahlangana mngane. Yahlangana qhubeka. A. Qhubeka yahlangana mngane.
SP. Sebiza Almost nje. there. Yeah? Almost there. Sizoqeda iqhubeka yahlangana. Ah, bamapha prepare ka waqedile nje. Ha, boyo shoot out 3. Aw 3 na. Oh, CPS. Ay good. Celi fruit iqala ngo-T. Which njolo like Tatariki yedoku. Wabi, tatariki yedoku. Umdoko wrong now. Hayibo umdoku ungena baby ngicela ubuze. Ifruits iqala ngo D 1 2. Idonut. Idodge. Ikhekhe. Okay baba. Okay, ngicela ifruit eqala ngo D 1 2 3 4. Yima phela. Hayi into engizoyima. Angikwazi ukuma. Angikwazi ukwenza iphutha lokuma. Buza. Iveg iqala ngo F 1 2. Ifanga. Iveg. Ifanga. Ifanga. Yini ifanga? Cha isho wena ukuthi. Hey, yonke umuntu bo. Yini ngathi ifanga? Yini ifanga angazi. Phawu bathini ngathi ilona ifruit ifanga. Kodwa kuthi ansifanga. Yabo mfethu, yabo ngicela ifruit eliqala ngo A. Yima. 1 2 3. Oh. Bazangi disappoint. I'm so disappointed. Apple. Oyazi apple. Awulazi? Bus. Iveg iqala ngayo kumgubo. Ngiyabuza ke mawungazi. Ngicela ifruit. If fruit iqala ngo L 1. Lemon. Lemon ifruit. Lemon ifruit. Oy kahle wena. Hey umuntu kaNkuluNkulu. Umuntu kaNkuluNkulu. Awungeke bani la manje. Hayi noma sengathiwana. Hayi ngeke. Ngaluthi papa nomfini. Asibudli utshwala. Sisinsiwe. Into lento solo kufuna ukubhodanisha kwinto ezine nonsense. Ngamankazana nawe ukhona, butshwala nawe ukhona. Kodwa ke phasa inkazana nyana nje yonkazana ede wacaba iphuma izandla. Nobutshwala phasa ngu 0.2% of alcohol. Hey, asinqili apha. Ubusinsiwe suke etshwaleni. Ngikhathala ikone nandiyibuza ikone kwakuthiwa yintoni ino light kodwa igqibeleni yayiselwa na intoni uyayazi nansi uthi yintoni suba nentloni ibizi uthi yintoni light hayi ilight pas hey uyayotshwa phuma etshwaleni usinsiwe yini de uxelwe ndim lonto uthini uYesu apha kuwe abavuka balele abavuka balele abavuka balele abavuka balele abavuka eish ngani ha eish dosa shayimota boy shayimota sihamba manje ay shayimota ka ha sihamba manje shayimota ke abavuke ho abavuka shayimota boy shayimota boy sihamba manje sala basalayo shayimota Makoya Perry. Shayimota ha abavuka balele abavuka Awawa. Baluni lendoda enonkosikazi oyi-content creator. Bakudansa ko-TikTok kodwa indoda. Ezesha amanye amadoda ethi ayavini khasi content yakho. Iwuza. Hloboni kamama oyi-content creator. Tshela
Udlala namadala madoda nawo uthi umthembile lo baba hayi bonanga unaye lapha ko TikTok naye uyi-content creator ubaba omdala baba odala ukuthi yadla itshebe leli bandla Ayo Bafethu, ayo, and I'm here with Ayo Bafethu, ayo wet. Ayo Bafethu, ayo wet. Shot fun. I am saying I'm here with Uthini man? Uthini mfethu? Ufuna umbuzo uthini kanti wena? Bheka nginobani? Somebody come and look at this. Nawe na manje. Ngobani igama lakho? Usiyabonga. Oh, siyabonga. Nyathela clash yonke ifike phansi. Iyeke clash, nyathela break. Okay, nyathela clash ne break. Hey. Ayeke Uyabona uma uyinkonzo yangempela sikubona ngokuthi uhlale la. Ya, sikubona ngokuhlala kulesi stage lesi hayi siyakuvuma ukuthi hayi. Uyisosha la ngempela. Confidence on another level. Yolo ungenza njani uma ungathola ukuthi imama lakho liyakuchithela? Imaphi amazwi onganginika wona mhlawumbe noma wena uma ungathola ukuthi imama liyakuchithela ungenza njani? Engathi ngiqala ngidideka khona imama lami ushuma wami noma Ntombi yakho ngamanye amazwi ungenza njani uma ungathola liyakuchithela? Kululo kwalo ngamfice namazinyawo 32. Ayikho into engayishintsha kufanele ngiqale ngibheke inkinga zami before nginaka inkinga zakhe. Yes. Angeke uzomshaya ngeke ukwade kanti awumthandeni. Okwakhe lokho yini uthando? Uthando ithwe umuntu omthanda yabo. Ezinye izinto noqala ukwenza i-research bese niyabuya nizosibuza kahle. Yabona nje lento ngitshela indaba zothando na yonke lonto. Wasonke man wena. Becimba imali enhloko. Baby, yakhumbula ngokuthi you gonna take care of me. Yeah, niphatanga mosineza lento. Mama kana ndi high maintenance don't be 500 rand. Baby, take care. Why pass it on my face? Well, I don't. It doesn't say you feel it like it's a it's like whether you passed what you call. Let me say it was not positive. Wow, why pass it on my face? Okay, let me say I feel. Okay. Ajoga, amboza. Ay. Tatap. Awuyiphosa. Yakunika mntanami. Ay. Creativity engaka. I hope you enjoyed today's video, Bafethu. Until the next one.